Ya lalela khona engifuna ukunitshena yona ne ezosiza laba mfethu abasebenzayo emakubo nga1 bese ekhayeni kusebenza wena wedwa ne and wena wedwa wenza izinto mhlawumbe ziyakusinda mhlawumbe azikusindi kodwa leyo nto izokulimaza yokuthi wena ujatshuliswe ukuthi wena wedwa owenza izinto ekhaya. Ingakujabulisi le nto uthi wena wedwa wenza into ekhaya ngobani uzoyisola ekugcineni kuningi ongasekwenzeka umndeni naba abantu wena usangafike wenze something ekhaya then leyo nto leyo ungasayitholi back sekuba kuhlungu yabo. So wenza kanje tshela inkinga mina ngitshela solution inkinga leyo ukuthi wenza izinto wedwa ekhaya. So yenza kanje uyabona ukuthi edladleni lakhe abasebenzi and wena osebenzayo like abangeke bekwazi ukusebenza la wena osebenza khona ngezasa ama requirements athize mhlambe bona abaqualify. Okay fine, yenza kanjena ke mbuzo umuntu ekhaya mfethu ufuna ukwenza ini akutshela umhlaba lesitifiketi lesaleyo mpahla umshayela ikhozi umnikeze imali enze leyo nto leyo. Ungaqali wenza izinto zasekhaya ngoba kwenza sekhaya kuzokuvimba kwanawe uzoma empilweni yabo. Into zasekhaya ipheli iningi. So wena zama ukuthi fast usanda kuthola umsebenzi wenza izinto ezosiza abantu basekhaya ngokubenzela idifiketi ubashayela ama license yabo. Bese wonke umuntu uyapaquzaka mase wonke umuntu epaquzile mase nonke nibheke ekhaya kusuke sekubalulayo kanjalo. Leyo zinto engishoyo angani noma ninga-understand kodwa futhi mina ngi-understand phela ngikhuluma isiZulu la. Hawu yabo into engishoyo wenza idifiketi wenzela abafowethu yibo phela abafundayo wena ubanikeza imali nawe uyenze research ngithi wona vele uhlaniphile yenza research ngene internet. Okay hambe naye esikoleni noma uma uthi awunanaso isikhathi ehambe yena esikoleni eyo lento le eyokwenza research mayelana nama price bla bla bla. Okay ekushuthele emothi mhlawumbe ayithembani ekushuthele na ama price. Okay nithathe nezinamba vele kusuke ngento ezimfihlo thathe nezinamba mfethu thathe inamba lo thisha lo ngikhulume naye nikhulume enze khona mhlawumbe ngalo unyaka 12 months noma mhlawumbe ilo mhlawumbe 6 months. Amanye amakhozi asheshayo amanye mfethu khona ngisho ama warehouse mfethu izinto engathathi ngisho inyanga ke izinto zo 3 weeks leziya. Umuntu eshaya i-warehouse ehambe yosebenza naye mfethu umsebenzi khona yabo. Kufuneka abantu yonke le ndawo le yabo. Mina ke ngi-security. Okay so mangabe umuntu esezenzile lo certificate ehambe yosebenza uhola imali encane vele ngenifake ke imali elinganayo mase sekubhekene nasekhaya because ama salaries abafani. Kodwa le nto ingakukhalisi kakhulu vele wena vele osebenza kakhulu kunabo kodwa nje yenza kanjalo ukuze uphungule umthwalo. Lento ukuthi ufuna ukwenza wedwa izinto ekhaya kini izokugaxeleza shuthi mathi umsebenzi uphela kuwena isimashile ekhaya wonke umuntu useyashizile anti ayifuneki le nto leyo balansisa baba.